Sanibonani. Hawu siyabingelela kakhulu namhlanje. Uyabengelela futhi uDr Sibhikile. Ewishintshane zomoya inqulo eshamaphiko phezulu kwemizi yamadoda abangamthanda bezizwe. Sanibonani nonke. Ngiyabingelela namhlanje, ngibingelela nje futhi ngikhona la ekhaya. Ngila vele kwaNdlovu la engisebenzela khona. Ngiyanibingelela nonke namhlanje uDr Sibhikile ukuphi useGoli useThekwini kwamhla kuyalingana yonke indawo uMtubatuba Mpangeni Mangusi whatever noma ngabe kuphi. Siyanibingelela nonke, nibingelela namhla uDr Sibhikile. Nabo bonke nje nabantu abazi ke uDr Sibhikile, abalandeli bakhe, nabantu abasizayo futhi nabo siyababingelela nonke. Sanibonani lapho nabasubscribile kwi-channel kaDr Sibhikile nabo futhi uyababingelela. Sanibonani nonke lapho enikhona khona nonke, sanibonani, siyanibingelela. Kunjalo ke sikule video nje impela isikhathi esiningi asimane nje senze ivideo kodwa isuke sebeshila abantu, isuke sebesithintile abantu ngoba kakhulu ngoba senza le video nje ngoba sifisa ukuthi abantu basizakale, ngoba sikule channel kaDr Sibhikile. Le channel yokuthi usizakala abantu futhi nemibiko eminye sikwazi ukuthumela kalula. Asenzi nje le channel ngoba mhlawumbe sinesizungu noma ngoba kunjani, kodwa ke inhloso yethu ukuthi imibiko nemiyalezo nakho konke nabantu abasizwa uDr Sibhikile bakwazi ukuyithola kalula ngoba bahlezi bekhona basubscribile balindile ukuthi namhlanje kuthiwa kwenzekeni namhlanje. Mina-ke ngihlezi ngithembisile kubantu ukuthi abantu ngihlezi ngibabuyela ney'ndaba ezingakwazi ukuthi zisize iy'mpilo zabo. Namuhla-ke kunodaba olubaluleke kakhulu namhlanje esize nalo la kule video yanamhlanje. Yize bonke abantu bayazi ukuthi lezi nsuku lezi la kwaDr Sibhikile sisebhizi kakhulu le-special namhlanje. Abantu bayasizwa kakhulu, kuyaphithizela lamalanga. Ngixolise nje ngoba kukhona abanye impela osukwini la izolo abafike waze kwasangakusasa bagcina bangakhonanga ukusizakala, baze balala khona bangakakhoni nokubabona ngendlela bekugcwele ngakhona. Bangixolele nalabo bantu labo. Namhla-ke nje indaba ekhona, sizokhuluma ngendaba yenhlanhla yomuntu ozalelwe ekhaya komama noma okhulele ekhaya komama. Sithi-ke lowo muntu loyo onjalo, baningi kakhulu abantu abanjalo emhlabeni. Nami nje ngikhuluma ngalokho ngoba ngithintiwe ngakho, ngoba angimane nje ngikhulume ngento ngathintiwe ngayo, kodwa isuke sekukhona abantu esuke sebengithintile enhlizweni maqede ngathinteka. Ngibe sengiyabona ukuthi baningi abantu abanjalo ngoba ngihlangabezana nabantu abanjalo. Umuntu onjalo-ke ngifisa ukusho ukuthi-ke kini nonke enibuka le video, umuntu onjalo ukhulele ekhaya komama isuke kuwumuntu onenhlanhla kakhulu. Umuntu ozalelwe ekhaya komama isuke esikhulu okwedlula lo ozalelwe ekhaya kubo noma okhulela ekhaya kubo. Kanjani na? Idlozi lasekhaya komama ngaso sonke isikhathi lihlezi li-strong okwedlula idlozi lasekhaya kini. Isizathu sokuthi kube njalo ingani ngoba noma ngabe kuthiwa uyabulawa noma ngabe kuthiwa uyathakatha noma ngabe kuthiwa uyaphanjanisela, umuntu uma ngabe kuphambanisela ubiza igama lakho maqeda biza isibongo sakho ekuvale noma ngabe kuthiwa uvala umsamo. Bayazi-ke abantu bakuthakathi ukuthi ukhuluma ngakho uzobiza igama lakho nesibongo bese uyathatha leyo nto ayithathayo noma leyo nto ubise esituleni noma ngabe ubiza nesichitho, ubize emathoyilethi, ubize uyabuganga, kodwa vele uzobiza igama lakho nesibongo sakho bese liphazamiseke idlozi lakini. Alisakwazi manje ukukusiza, selilwa lezi zimpi lezi. Ngaleso sikhathi leso bese liyasala lasekhaya uthole ukuthi usuphilela lona. Njengamanje baningi kakhulu abantu abaphila ngedlozi lasekhaya komama ngenxa yalokho ukuthi yona lihlezi ngaso sonke isikhathi linamandla eceleni.
kanjalo-ke nathi-ke uma ngabe sikuphakamisa la ekhaya njengoba la ekhaya kakhulu senza umsebenzi wokuphakamisa siphakamisela abantu iy'hlahla zabo ukuthi bakwazi nabo ukuphila kangcono baphile ngendlela eyobagculisa kakhulu lowo muntu loyo masithole yena siphakamisa yena uba namandla kunalaba esuke baney'bongo zakubo ey'qondile sibone lo impela engathi eyakhe impumelelo iphakama kakhulu kwedlula abanye ngani ngoba yena isuke ebhalanse ngesibongo sasekhaya kukamama esingaphazamiseki kalula isikhathi esiningi injalo nje indaba awuningi kakhulu kodwa-ke uma ngabe kungabonakala wena uthole ukuthi wena ukhulela ekhaya komama kodwa izinto zakhe ayihlangani ayiqondi awusebenzi awujana awulungelwa into zakho isuke lapho kukhona inkinga esuke ikhona cishe isuke kukhona usiko osuke lushoda kuwena osuke kumele ukuthi laba basekhaya komama la ukhulele khona bakwenzele lona ngoba phela vele ngeke namana amadlozi asekhaya komama akukhusele kodwa ebengetseliwe ngawe ukuthi wena khona wena uzaleka kanjani ubungachazi ungabekiwe kodwa konke lokho ngiyakusho ngithi ekukwazi ukuzibonela konke lokho wena ukuthi kunjalo nanokuthi unankingani nje ngeke ukhona ukuzibonela wena uzobona ngoba nje ulokhu ulandelwa zinkinga isuke-ke lapho-ke sekudingeka-ke obani na sekudingeka thina-ke manje odokotela lapho sikwazi ukuthi sikubukele sikuchushise ukuthi-ke inkinga yakho wena ila nala ishoda la nala sibone and then bese siyakulungisela njalo-ke indaba sinjengoba zinjalo nje awuningi kakhulu-ke futhi namhlanje esizokhuluma bekuyilokho nje kakhulu abantu bayazi ukuthi la kwamhlaba uyalingana la uthatha iy'moto eziya kwamhlaba uyalingana eBhambanana ngabe useGoli ngabe useThekwini ngabe useMtuba ngabe useMfakeni ngabe ukuphi useMangweni useMkhongola ukuphi uthatha iy'moto eziya kwamhlaba uyalingana eBhambanana uma uwela nje eJozini ibridge khona indawo kuthiwa phambili iseMathayini khona la uzofike wehle khona eMathayini suke sekuseduze kwaNdlovu kwaDr Sibhekile akekho ongazi lapho uma ufika lapho ungene lapho uma unenkinga udinga ukuhlangatshezwa futhi khona lapho kuleyo ndawo ilokho nje inamba-ke zika-Dr Sibhekile ithi 071 106 9603 071 106 9603 yona namba leyo uDr